Engcwele lithi iBhayibheli wawela phezu kwabo bonke ababekhona endlini. Kwazwakala nguloyo nalo ukhuluma ngezilimi ezingathi zingumlilo. Okusho ukuthi kwase kuvela ihora lokukhuleka. Yasuka lapha indaba yokuthi oPetro noJohane basuke njalo ngesikhathi esithile bayongena ethempelini. Ngamanye amazwi kuba umoya ongcwele wawungafikanga sasibeke sisibone lesi sikhathi esifana nalesi size umoya ongcwele. Butilindo uJesu sekaqedile ukuvusa uLazaro kwabafileyo. Useyasuka kuLazaro ukhuluma nabantu abaseduzane naye. Uthi mthukululeni. Oh hallelujah. All the bandages noma zonke ibopho ezaziboshiwe kuye ngenxa yokufa ziyasuswa mayesevukile. Uthi uJesu mthukululeni ukhuluma nabantu abaseduze naye. Usasukile ke manje kuLazaro uaddress imeko kaLazaro ngoba kuyadingeka ukuthi uDilindo ubuke ukuthi uhamba eduze nabantu abanjani. Marathi uJesu mthukululeni kungenzeka uJesu sekhulumile kubantu abanye abaseduzane ukuthi athululwe bathi inkinga ukhuluma ebantwini abarongo. Lenqaku iwazwile amazwi. Oh asilenzeni izwi bazalwane. Lenqaku wazwile amazwi. Yaqhubeka yahlala. Sikuzwa lokho ngoba mayiloko iqhubeka ithi uPetro wasewululela isandla sakhe. Ngoba amanye amazwi kwadinga ukuthi azamsiza amsukumise ukuze abone ukuthi ngempela usindile. Bakhona abantu abanjalo baba ukuthi nomizwa selikhulumile baqhubeka bahlale. Hlale nje nemeko yakho izwi selifikile lathi suku inkinga silinde umuntu. Awukusi yami bafethu yakhumbula leyo eyayihleli esithini ilungu ukuthi lizanyazanyiswe. Jesu sibulala lento yokulinda abantu. Nkosi yami sibulala lento yokulinda umuntu. Oh Jesus. iBhayibheli yaqhubeka yahlala. Seyizwile ukuthi ayisukume ihamba. Yaqhubeka yahlala phezu kwesimo sayo. Ngamanye amazwi ithi angikholelwa mina eyintweni ezikhulunyiwe kodwa ngikholelwa ukuthi kufanele kuze kwenziwe okuthize. Bakhona abantu namhlanje abanjalo ukuthi noma sekukhulunyiwe impilo zabo baqhubeka bahlale. Uyasubona ngani Butilindo? Ubona ngokuthi kumenyezelwe ukuthi kuzoba neinkonzo ezifana nalezi bahleli. Oh Nkosi yami bahleli ubhilivela ukuthi kufanele kuze kukhulunywe ilimi elithize ukuze asinde. Kufanele kuze kufike indoda enkulu egcoka amajazi amade neziphambano ukuze asinde. Akazi ukuthi ukungena nje in his presence kuyenzeka ukuthi udilile izinto. Jesu ya kunjalo. uLazaro wayelele. Yeah. uLazaro wayefile. Okay. uLazaro was dead. Jesus. Elele evalelwe kodwa kwakhulunywa izwi.
Nkosi yami. Ah, Hayi Jesu. bakhulunywa izwi. Izwi kuphela. Washo ukuthi nalokuluka ebesemzimbeni wakhe uyalizwa izwi lakhe. Jesus. Kufanele ukuthi kubuyele